manzozo Joselinda veshisayo Nomisimos manzozo Usethe nenga leni yabantu hayi wabingelela kodwa nifanele nalo muntu ngenengaleni ubaba nisarathi bafetha ngithi kumnandi kakhulu cha bayashintsha nje bathakela ukuthi segcwele kanjani manje lana yabo uyabuya uzongizisa ingoma entsha amazubela engoma entsha wamshana alright uthe mase ubuyile cha ngikutshela ukuthi umlethele la entendeni asibize 5 4 asibaleni phela asibaleni loza 5 4 3 2 1
c'est cool. Sorti, gentil. Are you ready for Musquere? 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. What's Musquere?